kungabe wayisayina icontract eshoyo ukuthi uzofika ugade bese uthinta lapha nalapha. Nkosi enkantolo. Ngenhlonipho enkulu. uBra Steve. uBra Steve uyambona lo nkosi enkantolo. uBra Steve umlungu wami uyiqola. Ngamtshela mina wazi kahle ukuthi ngafika kuye ngoba ngithi ngifuna umsebenzi omantshingelani. Angifundile mina nkosi enkantolo. Into engangifuna ukuthi ngizogada ngibe umantshingelani. Hayi ukuzofunda amaphepha. Hey, my lady. Yo. Hey. Hayi. Yabona my lady, uclient wami lo. Sebemfake kwenkulu ingcindezi. And usephelelwe na imali. Yabona nje indlela namabhadi ngayo. Ukathe ehambela avela thuke ingane ithi fusa kuwena. Lo. Eyihambela nje. Isimanga sikabani? Sikabra Steve. Yabona ingakho ngithi uyazi uthe mengixoxela istory sakhe ngavele ngamsorry my lady. Ngamsorry ngabuka ukuthi mekusana abantu abamnyama. My lady abadlala ngabantu kanje and contract yakhe yabona nje uqinisile methi wayifaka leya clause ethi mangabe eqeda umsebenzi uzothi touch here and there isho njani hlobo ne contract leyo ukuthi after you've done your duties you can touch here and there akushiwo ukuthi ngizowashida umuntu akushiwo here and there wangabuza ngani wena ukuthi where is here where is there cha inkosi enkantolo ngangicabanga ukuthi uBra Steve njengoba ethi touch here and there ngangitshela ukuthi mhlawumbe usho i-overtime ngoba la ngisebenza khona makuthiwa touch there and there mawusuqeda ukusebenza so kuyi-overtime ukuthi ukhulisa amasenti ngangingazi ukuthi kushiwo ukuthi kanti touch there and there ngizogeza idumbu